uma kuyena. So amajita, what makes amajita cheat? Same thing nakuthina sokutshela ama reason amani yo mbona umunye umntana unizinqinga kana, that's a thing. Yabona thina I think I don't know amashita yo hey mbona umunye umntana unizinqinga kanani. Yo ene thina okay ngiyabonga. Thank you for asking this question. Yabona thina ukucheata kwethu our cheating is not personal. Our cheating, it's not personal. Our cheating ayifaki ama feelings phakathi. Cheating yamajita ayifaki ama feelings phakathi. I-cheating yomjita ukuthi ngimbonela umntana and ngiyamhalela and ngifuna ukumdabula. Right? Uzomhalela uhambe uyomdabula ube grand. Ubuyele endlini ube right. No strings attached. Yabo akunanzipho ifakile. Akufani nomuntu wesifazane. Yabona umuntu wesifazane once they take the decision yokuthi ngiyaphuma ngiyangaphandle. Useyicabangile.